mangikhula ngikhule ekhaya isimo singekho ngendlela ekwakumele kube singakhona kodwa ngoba ngangiyumntwana benginokuthula nokujabula ngaphakathi kimi ngikhule ngiye esikolweni ngingenazi icathulo ngenxa yesimo sasekhaya ngizalelwe eDrakensberg akekho ngazi ukuthi indawo ebane snow ibala ka yabanda ngikhule kodwa le ndawo ngihamba ngenyawo ngivuka ekseni ngiyolusela inkomo ngivuka ekseni ngiyolusela inkomo askisa tiam Why does it become emotional, this memory? Hey. How do you tell? Let's take a minute, don't you worry. Angikhula ngikhule ekhaya isimo singekho ngendlela ekwakumele kube singakhona kodwa ngoba ngangiyumntwana benginokuthula nokujabula ngaphakathi kimi ngikhule ngiye esikolweni ngingenazi icathulo ngenxa yesimo sasekhaya ngizalelwe eDrakensberg akekho ngazi ukuthi indawo ebane snow ibala ka yabanda ngikhule kodwa le ndawo ngihamba ngenyawo ngivuka ekseni ngiyolusela inkomo ngivuka ekseni ngiyolusela inkomo askisa tiam Why does it become emotional, this memory? Hey. How do you tell? Let's take a minute, don't you worry. Why does it become emotional? Yeah. No, bekunzima kodwa ke. Ukujabula bekukhona. You remember the statement you said? Umntwana akakhohlwa. You are demonstrating that. You're making me very emotional. Umntwana akakhohlwa. And umntwana akakhuli. Because the child inside of Big Zulu is still very small. And ukhumbula ngathi lento yenzeke izolo. Yo. Sorry man. So ukukhula bekunenjabulo man. Yeah, noma ke isimo it's tough. Yeah, tough. Uthola uye esikolweni awunazi icathulo awunali ibhluwe lesikole lidabukile ufake amaphepha mhlawumbe la emumvu kwizingane ezingaboni uthi izinqa overs ama-unders asingenawo thina so i-under iyadura unawo ama-under so uyakhula
leyo nto yangenza mina isikole ngagcina ngasasifuna. Why? Isikole mina bengihlala emfuleni. Bengihlala emfuleni, ngihlale from ngo-8 kuze kushaye u-2 wantambama ngihleli ngedwa nje emfuleni. Kuthi ekhaya bacanga ukuthi uye esikolweni. Ekhaya bazi ukuthi ngisesikolweni. Ngikwenze lokho close to unyaka because bengilanda i-report mina lino 000 ngaze ngibhale ngisho i-test eyodwa. Ongekho. Angazi bengingayi esikolweni. Yo. So konke lokho Yo. bengingakwazi obvious ukuthi kwenziwa yini, kwakwenziwa yini ukuthi ngingasithandi isikole. Manje, when you look back, do you realize bekwenziwa yini? Yes. What is it? Ukuhlekwa zingane esikolweni nanokuthi ingane zizingane azazi lutho, azinacala, zinsulu. Bayahleka bona. Yes. And abantwana vele they are like that. Yes. Uyesikolweni awunazi icathulo hamba ngonyawo phansi. Unemkenke enyaweni because uyalusa phela ulusa inkomo. Yeah. The most important thing kuwe ukuthi inkomo kumele ebuye zonke esibayeni. That's it. Inkomo zibe sentabeni. You can't lose one. Yiko emakhaya imfuyo kwenye into ehamba phambili kakhulu ukithi. Uyabona. So before uye esikolweni qala uhambisa inkomo entabeni. Mawubuye entabeni kuyabuya geza uyahamba esikolweni. Ufike esikolweni ushawe kwakhona esikolweni ushawelana ufike late. Angababuze nokuthi why ufike late. Mawulate nje kufanele igate neshawa nonke ukuthi nifike late. Kube isikhathi sokuthi kiwe diphini inkomo ziyadipha. Zidipha. Which is phume ama yes, yeah. Zidipha ekseni. Uyahamba uyediphini kuqala awunacathulo kuyabanda kusnowile isikole nasi asikulindile laphayana ulinda inkomo ukuthi igagu ugijima uyoma ngenyawo phezulu kobulongo ukuze uthole lokho kushisa le heat. Oh my God.